Phuma kwi-relationship ekuhlukumezayo. Phuma kwi-relationship ekuhlukumezayo. Awukwazi ukuthi ungabekezelela ukuhlukumezeka. Ukuba happy nje wena awusakwazi. Ngesimo sokuthi ukwi-relationship. Uyayicabangela le relationship ukuthi ine-future. Ayikho i-relationship ene-future ibikwazi ukuthi ikwenze wena ube ne-depression ne-stress. Angeke mfethu, ayikho i-relationship enjalo mfethu. Ngisho ukuthi umuntu umthanda kanjani, awukwazi ukuthi ungabekezelela ukuthi wena uyahlukumezeka. Akulona uthando lolo mfethu. Uthando into enhle. Uthando lumhlukumeza umuntu. Uthando luba luhle. Angikwazi ukuthi wena ungathi ukwi-relationship kodwa uhlukumezekile. Ayenzeki leyo mfethu. Hhayi, ngiyala ngiyaphika qobo. Ngiyaphetha ngiyala. Mangabe mfethu uhlukumezekile mfethu, phuma kuleyo nto. Phuma kuleyo nto ngoba okulandelayo uzofa ubulawa abantu ongabazi ngesimo sokuthi umuntu wakho akezi kahle. Uyayibona leyo nto? Hhayi, phuma nje mfethu, phuma nje ngampela lapha. Into engekho right leyo. Ngiyacela nje ukuthi uphume. Phuma kulobo budlelwane. Phuma kuleyo relationship. Ayikulungele, ayikufanele, izokubulalisa. Awukwazi ukuthi mfethu ungathi u-happy ungekho happy. Ayenzeki leyo nto. Angeke ube happy ungekho happy. Ayenzeki leyo nto mfethu. Uma uhlukumezekile mfethu. Cela uphume nje lapha. Ayizwa leyo nto. Phuma kuleyo relationship. Angamane lowo muntu akuzondela ukuthi umshiyile. Hhayi ngoba umshiya ngokwezathu. Uyabona? Kuhle mfethu ukuqala kabusha impilo yakho. Kuhle ukuthi ube wedwa uyithole, uyifunde, uyibone ukuthi kahle kahle wena ubani. Before ukwazi ukuthi unike omunye umuntu inhliziyo yakho and ungagijimeli umshado. Lezi zinto zokugijimela umshado nibancane bafethu iy'nkinga ngoba gcineni lento ibuye ishaye wena. Uyabona? Ngiyacela-ke mfethu ungahambi uyifaka obudlelwaneni ongazi ukuthi bukuphatheleni. Ayikho i-relationship e-right uma ikuhlukumeza. Shuthi yeke, akuyona eyakho. Eyakhe lo kuhlukumezayo. Angithi wangithola. Mina-ke bafethu njengoba nguMageba nje bafethu ngiyacela ningilandele la for more stories. Upress ufollow lapho. Press ufollow ungaloke nje mfethu wenze into ebhekele nale eceleni. Cela upress ufollow lapho sisebenze nje. Khona sizoba nama-video amaningi bafethu. Kuningi esazoniphathela kona okusha. Yabona? Into engisho namhlanje sikhuluma ngalezo budlelwane mfethu. Phuma kuleyo nto. Yabona? Wena phila impilo yakho, ulungise impilo yakho, uyishape ube indoda efanelekile. Uzonqoba nje yami. Ngeke unganqobi. Phuma kulowo muntu. Uma ukuthi uhlukunyezwa indoda yakho, phuma kuyona. Uma ukuthi uhlukunyezwa umuntu wesifazane, phuma kuyena. Ukuhlukumeza akona ukuthi uzumshaya umuntu. Uyakwazi ukuthi uhlukumezeke ngokuthi mhlampe wena uyiphethe kahle. So mhlampe uyiphethe kahle nje. Awujoli, awumfebeli, awenzi lutho. Kodwa yena ubhizi nje mfethu ulo wabonakala, uyajola, uyakuchithela, uyafeba, uhambelana nje, uyabhabhabala. Manje ucabanga ukuthi lapho wena uzophatheka kahle, iba yinhle leyo nto kuwena? Ngeke ibe yinhle. No. Ngiyala. Ngobani? Uyahlukumezeka. Yingakho sithola kulamalanga ubona kudutshulwa amantombazane, kulimala amantombazane. Amantombazane nawo angisho ukuthi ngiwakhuluma kabi. A-wrong. Yazi futhi intombazane iyakwazi ukuthi ifakele umfana ikorobela, imfakele ikorobela ngoba esa-right umfana. Yabo? Umfana wabhetelwa izinto. Le isiyaqala iyafeba, iyaqoma, yenza lokhu nalokhu. Umfana-ke wenzani ngaphakathi? Uvuka isilwane, uvuka umbhejazane. Le nto isiyamlwisa manje ngoba akasayitholi le nto wamfakela yona. Awusekho wena eduze kwakhe. Ila yabona khona ukuthi ngcono shuthi nivele ninyamalale nobabili ningaphinde nibe khona noma mhlampe akunyamalalise unyamalale unomphela ugcine uzwa kuthiwani umfana ubulalile intombi yakhe. Into ey'kanjalo. Ilezi zinto lezi ezenzakala njengamanje. Ubudlelwane mfethu hhayi ukuthi njengoba hhayi ukuthi kuhlukunyezwa umuntu wesifazane kuphela, cha. Nawe umuntu wesilisa unalo ilungelo lokuphuma kulobo budlelwane. Uyithole nje, uyibhilde wena, uqale phansi, uyibone ukuthi yini oshoda ngayo, yini oyifunayo. Ngobani nabo abantu besifazane sometimes bayabambezelana empilweni. Bayabambezelana kakhulu. Uthole ukuthi ushoda ngezinto kodwa ngeke ukwazi ukuyithenga lezi zinto oshoda ngazo ngoba isimo sokuthi kumele ucabangele ukuthi naye kumele athole kule mali. Naye kumele anike something kule mali. Ugcine ungasakwazi ukuyinelisa wena ngesimo sokuthi yonke into onayo kumele nishere naye.
kanti ukube uqale wayibhilda wazakha wabe ile nto ofuna ukuthi ube yiyona before uthole umuntu ozobambisana naye for good. Ngoba naye umuntu wesifazane mfethu angisho kabi, abanye bayabuyiselana emumva, abanye bayakwazi ukwakha umuntu wakhe abe umuntu, babe nento eya phambili. Kodwa uma ngabe uyisiwula sentombazane noma uyisiwula sendoda, awukuboni lokho uma ngabe uthole umuntu o-right, umuntu ofisa ukwakha nawe ikusasa, ubhizi uyamhlambalaza phambi kwabantu, ubiyibhola lomphakathi, uhamba ubhabhabala, uhamba ulala, uhamba ulala, uhamba ulala. Ekugcineni uyabuya uzolala naye, uyamphosta ko-Facebook, uphosta yena kodwa kade ulele nomunye izolo. Yini leyo nto mfethu? Akuyona into e-right leyo bafethu. Awukwazi ukuthi ungathi mfethu uyibhola lomphakathi ebese ubhizi utshela mina ukuthi uyangithanda. Leyo nto ayikho mfethu, ayenzeki. Hhayi ngiyala, ngiyakuphika lapho mina mfethu, ngiyala. Kubuhlungu ukuba neqiniso kumuntu ongenalo iqiniso. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube neqiniso wena udele konke onakho, uy'dele. Ungaboni ngisho oyedwa umuntu, ngisho bethi bayakuzama abantu, bethi bayakwenza njani, bakufuna ngapha nangapha, kodwa wena uyazi ukuthi ubani owakho, uyazi ukuthi umephi empilweni, uyazi ukuthi ufunani empilweni, uyazi ukuthi wena lolu hambo uliqale nobani, ufuna ukuliphetha kanjani. Ibuhlungu le nto mfethu ngoba manje sometimes siy'faka kubantu esiy'tshela ukuthi bayasithanda kanti abasithandi. Sometimes uy'faka umuntu oy'tshela ukuthi ufuna ukuba ne-future naye kanti yena akaboni i-future kuwena, uyakuyuza. Mhlampe nje ubungekho kuyena njengamanje yithuba lokuthi enze ezinye izinto. Mfethu kubuhlungu mfethu, sibhekene nenkinga mfethu. Yazi mfethu umuntu ay'phathe kahle mfethu, uy'phathe kahle ungenzi lutho ngisho Tholukuthi unyaka wonke nje wena uwedwa naye, akekho omunye futhi okhona, uyena nawe yonke iminyaka. Kodwa yena uyakwazi ukuthi akubone njengesilima, inyoni, isiphukuphuku. Ehambe ebhabhabala nje, ehambe elala. Ibuhlungu leyo nto bafethu. Ubudlelwane buthatha umuntu okhule kakhulu ukuthi angene kubona. Awukwazi ukuthi ungangena kubudlelwane ungakabi ready, usachazwa abanye. Awukwazi ukuthi ungathi uthanda umuntu kube kukhona abanye abasakuchaza. Ayenzeki leyo nto, usachameka. Uma ubona isibanibani, eyi waze wangichama bo, masimba mani lawo. Awuyona umuntu olungile uma unjalo, kushuthi wena nje vele wawudalelwe kona lokhu ukuthi nje uhamba ubhabhabala. Uyayibona leyo nto? Into engiyicelayo bafethu, ngiyacela niy'phathe kahle, niy'bheke, nithande abantu benu ngeqiniso. Ube loyal nje kungenasidingo, uy'phathe kahle nje kungenasidingo. Hlonipha umhlaba, uy'hloniphe wena. Ukuy'hlonipha wena, uhlonipha nomuntu othandana naye, nalo muntu othi uyakuthanda. Ngobani? Akekho umuntu oyophinda akhulume ngami mina ngitshela ukuthi hhayi intombi yakho wena idliwa usibanibani nosibanibani, kodwa uy'tshela ukuthi u-proud. Kubuhlungu leyo nto bafethu. Angifuni ukwanda kakhulu. This is Home Run with Makeba P_M_B. Umjida wakhona kaMgwagwa ePietermaritzburg eMgungundlovu. Nami ngizamela impilo bafethu. Ngiyacela i-press u-follow bafethu, ningilandele. Maningi amavidiyo. Nani bafethu uma ninama-topic esingakhuluma ngawo, nisitshele bafethu sikhulume ngalezo zinto ey'kanjalo. Niyazi angihambi ngedwa. Angeke futhi ngihambe ngedwa, kanti ngiyohlala ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala, omakhathini, ontshebe bakhona la kumina ngithi wangithola bafethu. La ngikhona ukhona umkhulu ungibhekile. Ngiyabonga kakhulu futhi ngalokho. I really appreciate. I'm very proud of my grandfather. He's always there with me. Ngiyay'qhenya ngaye kakhulu. Bafethu angifuni ukwanda kakhulu ngihebele nehebele. Into engifuna ukuyisho nje ukuthi umfana kaFikelephi lona, khona le kaMgwagwa ePietermaritzburg bafethu. Niy'phathe kahle ngendlela e-grand. Ngiyacela bafethu. Le nto yama-relationship akuyona ukudlala. Awukwazi ukuthi ungafike uthole umuntu oy'misele ngawe. Wena mase ubona ngathi hlampe uyisilima loyo muntu, ubona ngathi hlampe wena ungahamba uphinde ujole uphinde uthandane nomunye, kube kukhona omunye. Ungamenzi umuntu okuthandayo isilima, ungamenzi umuntu okuthandayo isiphukuphuku mfethu. Ungayenzi leyo nto, never, never. Amantombazane ayafa, abantu bayafa kuyimanje. Kuyi-relationship, abulawe umuntu alala naye everyday ngesimo sokuthini uhlulekile ukuba neqiniso. Uma ngabe nibambisene, iqiniso libalulekile. Awukwazi ukuthi singabambisana nawe iqiniso ungenalo. Ayizwa leyo nto. Cela iqiniso nje, ayikho into ebaluleke njengaleyo mfethu. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Shout out. Angifuni ukwanda kakhulu. This is Home Run with Makeba P_M_B.
umfana wakhona le bafowethu.